Ngoma kuyena sishaya iboma last minute ulimeke bese kathi uyavaya I think bebarashela somewhere. Sure. Sivele masimdlalele ibeat time. Kwapi, Soulful or Scoop? Ay mina mfana ngihamba nekwaito mfana. Streaming ingoma lapha neke lokungikwatisa nihlale nikhala la music ani streaming ingoma. It's all about faith. Welcome to Yano Lyrics. And this is Yano, Umeno Ntokzini, my brother Mnan. Granja wena. Angimnandi. Siba igama lakho ngempela. Ntokozo. Baba sibonga. Wakhahane. Khahani. Okay, so aphele wena. Foslo my brother. Foslo. Our showcase. So senza la namhlanje mfethu. Shaya visualizer ye holy water. Ngifuna ukuchazela ukuthi le ngoma yenze kanjani e studio. Bekwenzakalani? Benjani feeling? Yabona kunabo Mthuda, kunabo Kabza. Yeah. Le ngoma kuyena sishaya iboma last minute ulimeke bese kathi uyavaya I think bebarashela somewhere. Sure. Sivele masimdlalele ibeat time mfana wathi ayila melanga ngivaye ngashenga something. Sure. So makalebela shaya and then yenza ukuthi amanona achanga ngena kamnandi. Ngamthumela ibeat and then waqhubeka. Okay, and then Zakala waphuma. Indlela eperforma ngayo le ngoma le, indlela athi expecte ngayo noma ufila ngathi isangenza kangcono. Abantu basanga streamer more noma. Basanga streamer more mara yona iyaziphushela again because khana sicala sithi sifocus kuyo no but ivayile. When as an artist yini oyenzayo upush music noma nje ufana nalawa amanye ama producer vela keep ingoma nje masiya relax. Yini oyenzayo uyabona sikuphi mos uyabona siyashuta mos. Sure. Funa dlala igame encane this or that. Yeah. Siqale nje Kaizer Chiefs or Orlando Pirates? Khosi Nation, Danko. Kwapi, Soulful or Scoop? Ay mina mfana ngihamba nekwaito mfana. Shout out to Yano Lyrics. Shout out to Yano Lyrics. Showcase. Streaming ingoma lapha neke lokungikwatisa nihlale nikhala la music ani streaming ingoma lapha. Thank you. Showcase.